Hayi mfowethu. Hayi. Lensizwa ngiyazi sabiza ngosiqeba sikubikele nje manje sikamukele umsakazweni Ukhozi FM. Ngibingelele nabalali emakhaya. Ngibingelele nabafethu bonke esinavulayo M1. Mfowethu ngesikhathi ungangeni kwasikando saplana nawe sababuka begijima uyijethi one day nawe uyongena. Wawazi ukuthi kuyoba nje? Hayi lutho phela usungazi eqaleni. Kodwa kukhona ukuthi lento ikuwe uyasho ukuthi hayi siyobona phambili. Mhlawumbe ungathi yini imfihlo yakho mfethu ngoba usemncane baningi abanye abafana basebancane bagijima njengawe kodwa ukugijima kwakho kuyacaca impela hayi usakhasta simenye. Hayi kuyabonakala ukugijima kwakho mfethu. Izinto engasho ukuthi ngiqhoshe ngazo ukuthi ngithe bangifika endimeni ngamaskandi ngafika nento engafani neyamuntu ehlukile okwenze ukuthi abantu abaningi bekwazi ukuthi bengamukele ngendlela abangamukele ngayo. Ukukhuluma ngabantu abaningi mhlawumbe ngazi mama kuthiwa indondo ikhona yomuntu othe efika emculweni waye collaborate nabaculi abaningi abahlukahlukene. Hayi ngicabanga ukuthi ngomunye wabo mfethu ngibala kuze kophela isandla ngibala abaculi futhi hayi abaculi nje abaculi abanohlonzo ususebenze nabo yini imfihlo yakho? Kunjalo ngasho ngithi ke ngaba sekutheni mhlambe abafowethu abaningi bayakholela emsebenzini nami njengoba ngisho ukuthi njengoba uhlukile kanjena yikho kwenza ukuthi ke abantu abaningi bethanda ukuthi mhlambe bewuhlanganise umsebenzi wami nemisebenzi yabo ukuze kuphumele into enhle ethandwa abantu njengoba uza nje uqeda kuphela ingoma lapha ugajini sisho esithi ayamlando kobalibhinqa oyo mama we ngaba cha kuthi angingene manje ngiphethe isikele emkhiye anguphethe ukhiwe ngempela kodwa mhlawumbe ngiyafuna ukubheka mfethu ukuthi njengobula namhlanje iziphi izinto ngathi izinhle usiphathele zona. Nje ngizosho ukuthi njengamanje ngiyazi ukuthi ikhona i-album engigcine ngayo abafowethu abayithanda kakhulu nje izwe lonke kodwa ke ngithi nje ngithe namhlanje ngibuyele emuva kwi-album kuyona engithathe yashintsha zonke izinto uma ngabe ngikhipha ekuyi-album ke lapha ka-2017 Never Say Never ekuyona ngempela ejike zonke izinto emsebenzini wami womculo. Kuningi sazokhuluma mfowethu kodwa mhlambe ke sikudedele uyishaya ingoma mfethu yokuqala yesibili isikuthi usiphatheleni. Yebo. Kupuka. Sure.
udlalele ngami. Yes, yami. Yes, yami. Yes, yami. Yes, yami. Njengoba uthando lwami uzangigalela manje. Njengoba uthando lwami sufuna ubuya manje. Njengoba imali yami uzangigalela manje. Awuyibuyakala manje. Wena usufonela baby usuyakala. Wena ufonela baby Wange bentizwe ngamela bekhala khona uthando lwakho udlalele ngami. Wange bentizwe ngamela bekhala khona uthando lwakho udlalele ngami. Uthuthu uthando mina nglazi ungangiyakhetha wena ngizitshelele nginazi. Njengoba uthando lwami uzangigalela manje. Njengoba imali yami ufuna ubuya manje. Uyakala manje. Wena usufonela baby uyakala. Wena usufonela baby Wange bentizwe ngamela bekhala khona uthando lwakho udlalele ngami. Wange bentizwe ngamela bekhala khona uthando lwakho udlalele ngami. Wange bentizwe ngamela bekhala khona uthando lwakho udlalele ngami. Uthuthu uthando mina nglazi ungangiyakhetha wena ngizitshelele nginazi. Uthuthu uthando mina nglazi ungangiyakhetha wena ngizitshelele. Awushaya izandla, awushaya izandla, awushaya izandla, awushaya izandla, awushaya izandla. Yebo Tota. Uyabona-ke ngitheme ngikhuluma la tjatha ngathi abantu babulala inyoka. Abantu bangangikholwa. Uyabona njengamanje. Mfethu Basabulala inyoka kuphela manje. Babulala noyise wayo inyoka. Hawu mabe ngangigcobelanga wena nje BK bakithi. Hey Nkosi yami bakubekela isitulo lapho ume kwaso umntaka baba ayengwazilimale. Hayi tjatha usegoli tjatha. Mfethu Ukhiphe giyeni baba. Ukhiphe giyeni. Hey Ukhiphe giyeni. Ngisestage. Lutho ngabe ngigcobe mfowethu. Uthe ukuphakama lapho balakithi ya. Ngakele kakhulu Mfethu lensizwe sicebo ngiyazi ngisafunda naye esikoleni kodwa ngingaphambili ke mina. Hey. Nje iqhamuka isiyibiza ngenkosi Yamagcokama. Igama liqhamuke kanjani mfethu? Liqhamuke emsizweni nje ke kanjalo nokucija ngoba ngibona nje ucijile. Ngiyakubona. Kunjalo nje. Liqhamuke ngamanzi, liqhamuke ngokugeza leli gama. Liqhamuke ngamanzi. Kanjalo. Amanzi akhipha into esiyibonayo. Kodwa mhlawumbe ngiyafisa ukubheka ngiyakhuluma nonto encane sikhuluma nje ngokucula ngothando. Na kubuye sengathi ukhona kulesi sikole sokucula ngothando and mawuncinza amanothi ukhuluma ngeex yami ngibona amantombazana onke ama ngenyawo lashaya ifuba alimele. Alimele kanizamakithi. Hayi seyiluze mhlawumbe wona ngathi ubhala ngale ngoma yini ebiyenzeka kuwena? Inkulumo Ngingasho nje ukuthi ke ukubhala kwami ingoma ngisuke ngabhekile esimeni mhlambe esuke sibhekene nami kodwa ngisuke ngibheka izimo abantu ababhekana nazo la ngaphandle ebese ngikwazi ukuthi ke ngibhale ingoma ezokwazi ukuthi belaphe kulokho asuke bebhekene nakho. Isikakhulukazi uthando ke abantu abaningi bayazi ukuthi umculo wami isikakhulukazi ubased kakhulu othandweni. Ingoma eziningi engizenzayo nengoma engaziwa ngazo izingoma zothando. Based. Siwuthandile ubased. Asisho ibased. Kodwa mhlawumbe kodwa kukhona necrush yami la ngane masucula ngojaja noba necrush yakho leya. Uthini necrush? Icrush uthi wayibona ihamba ne-out yakhe we-BK. So uyabona mawuzobona icrush yakho ihamba ne-out yakho angeke kuphatheke kahle vele okusho ukuthi hawu usulate wena uyabona.
igama elikhulu lelo elafika nenkosi Yamagcokama emculweni kaMaskandi. Leli crush. Leli crush. Besaba abantu. Vela kodwa mhlambe ngiyafisa nje ukuthi kusicizele isiginci mfowethu ukusicinze ebukhoma ihlelo zikhona zikubuka mfowethu kuwethu ufuna ukuthatha yiphi indlela kodwa kusicize nje Ngidlulile singalwile ngibona la ngibona uqina uthulele nsonke lesikhathi mina ngikushayela mshayeli wami aguka magafela aguka maphetha awusangishela ukuthi ngandukhulela uthulele nsonke lesikhathi mina ngikushayela mshayeli wami aguka magafela aguka maphetha lesikhathi mina ngishayela mshayeli wami aguka magafela aguka maphetha awusangishela ukuthi ngandukhulela ubuthula lensonke lesikhathi mina ngishayela mshayeli wami aguka magafela aguka maphetha sazi ukuthi umgqumeni wedume kakhulu ngokuthi umeqamba ingoma zakhe bese eshaya nje ihloko sibeke isingisi ngibona crush yami ngibona ex yami ngibona never say never ngibona first class no second class akekho second class wena usahamba kiyo lo shuni ngihamba kiyo lo shuni nje umkhankaso engifisa ukuthi nabanye abafowethu esinabo emculweni bengilekelela kuona sikhule uMaskandi ugcinezwe le stereotype kakhulu isikakhulukazi izili stereotype semalokishini underline lapha faka iroad khuphuka stereotype bekubukela phansi umculo kaMaskandi so sizama ukukhombisa ukuthi nathi esicula uMaskandi abanye bethu siphila impilo efana neyabo akusikho ukuthi mhlawumbe uMaskandi yinto yabantu mhlawumbe abangekho ezintweni okanye abangafundile iyona into esizama ukuyilungisa leyo njengamanje mfana oqala imfundo khona la kwaZulu Natal wazoyiqedela egoli ngesachaza ngenxa yesikhathi okwenze njani mhlawumbe mfethu asiningi ngoma elandelayo
ujamizo ngwatela ithenga kitela abayalingwa yini eto hamga ubonani ngithenga mdelela le ndaba umngane wathi never ever ngeke thanda umuntu aqala nombona umngane akalazi utshani ngithenga mdelela le ndaba umngane wathi never ever ngeke thanda umuntu aqala nombona umngane akalazi utshani khuphuka strict